Phinde ngibingelele isigodi ngesigodi, izindawo ngezindawo, amazwe ngamazwe, umkhulunene lo phansi enquthu enzala bantu sanibona. Mawuza la ekhaya udinga ichibi noma ngabe uphethe isigubhu esingakanani, uphatha u5 rand ohlangene, hayi u5 rand uhlukene, uphatha u5 rand ohlangene. Alidayisi-ke ichibi, umnikelo awuphumi futhi kimi lo mnikelo lokuthi ba u5 rand ohlangene, umnikazi amanzi owasho kanjalo. Uthi umuntu noma uthi uphethe isigubhu esingakanani uyonikela ngo5 rand ohlangene. Ngiyakugcizelela lokho, u5 rand ohlangene, kunesizathu ke lokho ukuthi kumele ukuba u5 rand onjani, ohlangene.